Into nginamukele ngani zakwethu kuyona ke i-channel uma umusha ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe lana ke ngani zakwethu udaba lolu oluthinta ke inhliziyo zabaningi njengoba sazi ukuthi ke enye ingqwele khona la kuMaskandi ke yaziwa ke igama layo ke uDubula lapha ke useye wadlula emhlabeni kulandela ke ukuthi ke ayidutshulwe khona lapha ke eGoli bathi ke ushonele khona esibhedlela emva kokuthi ke esesaphothwa ke imishini ke njengoba ke kade ke isimo sakhe sibucayi linganisela ekuthenini ke udutshulwe ngamabullet ke abanye bathi 16 abanye bathi 6 yiloko ke okungaqondakala kodwa ke ezingenayo nje kwimithombo ethembekile eyahlukahlukene yizo lezi ukuthi ke insizwa lapha ke isiye yadlula emhlabeni akusesiwo kumdlalo mase kunjena because sokhumbula ukuthi lensizwa edume kakhulu lapha ke ku TikTok ngama video ayo ke nje la kaMaskandi ke kuqophiswana ke ngengoma nje njalo kodwa ke okubi ukuthi ke kugcinwa ke kuthukwana kwenziwa yonke le yinto ofuthi ke leyo nto leyo into engeyinhle neze kuningi ke ngani zakwethu ke ukuthinta ke lensizwa ngoba ke baningi abantu ke abaphumela obala besho ukuthi ke nami ke umuntu kanje wakwangithuka kanjeni sobala ke kubona ke ikakhulukazi ke lo esimazi ke ngokuthi ke iqhawe lapha ke ungizwe umfoka mchunu njengoba ke enye yama video akhe ke ngiyifakile lana ke okulandelayo kodwa lapha ke ngani zakwethu sisoloke silandelela ke sizwe ukuthi ke ngempela ngabe kuqhubakalani ke yini lidele ekuthenini ke egcine ke ngempela lensizwa iswela ke umphefumulo wayo kodwa ke kusobala vele ke ngoassume nje ukuthi ke kungenzeka ukuthi ezinye zezitha ke emqophiswaneni lo kaMaskandi ke singageqika amagulu ngani zakwethu ke ake sizwe lawe ukuphawula kwakho mayelana ke nayo le ndaba la ku comment section ngezansi danko ingane zakwethu sanibonani ake sizwe naye le ndoda uXolani Ngcobo ethi le ndoda Bhuti ngicela ukubuza lo bhuti okuthiwa uMax Makhanya uyaphila ngempela wayesefaka ama question marks wasethi ayingeke bafowethu kungizwisa ubhlungu ukuthi indaba kaMax ngiyazama ukuyikhuluma la ka TikTok but kukhombisa ukuthi akekho oyingena indaba kaMax. uMax uzolimala. Kungiphatha kabuhlungu ngoba okumnandi kakhulu uMax uyazisho ukuthi ungaphi. Ethi ungasembumbulu esho nezitrada kakuzo futhi lapha embumbulu. Ngiyazi ukuthi bakhona abantu basembumbulu la hayi ukuthi abekho. Ikhona ihlobo kaMax la hayi ukuthi azikho. Bakhona abantu abasondelene noMax la hayi ukuthi abekho. uMax sezwa kuthiwa akaphilile ekhanda. uMax washa waginqika nemonto walimala ikhanda leli lalimala ikhanda leli so la ikhanda nje unothayela uMax mawungathi akathi nje uMax uyozwa ukuthi qa uthayela qo uthayela okhomba ukuthi ulimele la ngikhuluma ngoba bakwethu ngidelela or mhlawumbe ngoba ngihlekisa ngaye but ngikhathazekile ngendaba kaMax ngoba uMax uzofa. uMax